We have a small paradigm shift. In the past, cars were for luxury, but today they are necessary. You can't go from one place to the other by foot, though our forefathers did that. What is a Honda? A Honda is a car that says, hang on, not done accelerating. Sanibonani balingani namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Inzima Le Ndlela obhalwe nguNjabulo P Madlala. Sizokwenza umbuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa Isizinda. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. May I please acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Please guys, know that you are valued, loved and appreciated. I would also like to extend my acknowledgement to our visitors. Please stay here. This is your new home. There are no regrets in this channel. Njengenjwayelo sizoqalisa ngokufunda. Sizofunda isigcawu sesishiyagalolunye. Sifundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki. Kusehhotela iCrossways eHilton ngasemgungundlovu. Izithandane ezimbili zikhiphene. Kodwa ikhona into ebalulekile umqapheli afuna ukuyisho kumkakhe. Sivale abakaki. Ukhosi. Yini ke le obufuna siyixoxe? Umqapheli. Asidle kuqala sithandwa sami. Sizoxoxa sesidlile. Ukhosi. Ngokuthi nje sengithukile. Phela kulezi zinsuku angikuqondi nje kahle wena. Sivule abakaki. Kusondela uweta. Yinsizwa yeShayina edlubhe ezimhlophe. Ibabuze ukuthi bafuna ukuphuzani. Babhekane. Sivale abakaki. Umqapheli. What is the special of the day? Uweta. Iced vodka with a twist of lime. It is a new vodka from Scotland. Umqapheli. We will try it. Sivule abakaki. Anyamalale uweta. Basale bobabili. Sivale abakaki. Umqapheli. Kukhona into ebalulekile ebengifuna siyixoxe Khosi. Ukhosi. Yini leyo? Umqapheli. Kumayelana namabhizinisi kababa. Uyazi Khosi? Ukhosi. Sengiyabona ke manje ukhathazwa yindaba yamabhizinisi kababa. Kanti ungakhathazeki kakhulu sithandwa sami. Izinto zizolunga. Umqapheli. Zizolunga nini? Kanjani? Khosi, sisanda kulahlekelwa ithenda yamamiliyoni. Akugcinanga lapho. Selokhu ehambile ubaba izinto ziyabheda. Ukhosi. Kuzofanele sime isibindi ukuze izwe lingasihleki. Kona kunzima kodwa. Uma nginawe myeni wami eduzane nami ngiyajabula. Ngiyazi ukuthi nakanjani sizophumelela. Umqapheli. Kawuyizwa lento engiyishoyo Khosi. Ngikhathele mina manje. Ukhosi. Kangiqondi ukuthi ufuna ukuthini. Umqapheli. Sengicabanga ukuphonsa ithawula. Ukhosi. Kanjani nje mqapheli? Umqapheli. Kuzofanele siwashiye amabhizinisi kababa. Sinyamalale nendodana yethu. Ukhosi. Why? Umqapheli. Sizoba yinhlekisa. Ukhosi. Sesiyiyona vele. Ukubaleka kuzosisiza ngani? Ingumsangano nje lento ishoyo. Ngiyakubona wena ukuthi ususanganiswe na ukuhamba kukababa. Ngiyakubona impela kulezi zinsuku ukuthi umqondo wakho uphazamisekile.
Unganyamalala kanjani nje kodwa ushiye amabhizinisi angaka? Kuyimanje nje kunenqwaba yabantu abazolahlekelwa umsebenzi njengoba amabhizinisi kababa entengantenga nje. Kuyimanje nje ngicabanga ukudiliza esupermarket. Nale thenda esiyiphuciwe kuzofanele na kanjani ibuye? Yihlazo phela leli. Yake yenzekaphi nje into enje? Sebesinike ithenda ngakho kufanele sikulwele ukuba ibuyele ngakuthina. Ayikho emthethweni lento abayenzayo. Khumbula amazwi akho ohlale ungitshela wona. Lo mcebo esiwakhayo akusiwona owethu, kodwa owendodana yethu u-Ayanda nezinye izingane esisazozithola. Uma sibaleka izingane zethu zizoba yini? Ngitshele. Mqapheli, ngiyakuzwa Khosi, kodwa nginomuzwa wokuthi kayisengangathi. UKhosi ecasukile. Kanjani mqapheli? Uyazi yangicika indlela owenza ngayo izinto kulezi zinsuku. Uyazi usuphenduke isidenga nje, kawusafani nalo mqapheli engashada naye. Kwenzakaleni ngobuqhawe, isibindi nobuchule bakho? Leli gilawundi lizosakhela elikhulu igama thina njengabantu bakwaGasa. Angisayibali imali esizoyenza. Kufanele ibuye le thenda. Kufanele siwulungise wonke lo monakalo owenzekayo emabhizinisini kababa. Vuka sithandwa sami, vuka ngiyakucela. Cabangela ingane yethu u-Ayanda. Uyoba yini ngomuso uma enabazali abangamavaka? Asingayenzi lento sithandwa sami. Masime siqinile ukuze sizinqobe lezi zilingo. Asenzeli thina kepha senzela izingane zethu. Ngelinye ilanga ziyosincoma izingane zethu. Umqapheli, akusizi baby uKhosi. Sivule abakaki. Akhale sivale abakaki. Kwenzekeni ngawe myeni wami? Abantu bayasihleka manje, basibheka njengezehluleki. Ngicela uvuke myeni wami, ube yilo mqapheli engimaziyo. Kufanele siyinqobe lempi, ngiyacela sithandwa sami. Ngiyaqiniseka ukuthi uma nje ungaphaphama singayinqoba. Kayikho neyodwa into eyake yakuhlula empilweni. Namuhla sewuzovuma ukuhlulwa yinto encane kanje? Umqapheli, akulula njengoba ucabanga mkami. UKhosi, kulula mqapheli. Ngiyazi ukuthi kulula. Ngicela uphaphame bandla, siyibambe lempi. Kangikwazi ukulwa ngedwa. Ngicela uvuke bandla, dali wami, silwe. Singaze sibe undabamlonyeni ezweni. Please sithandwa sami, ngiyacela. Yiba yilo mqapheli engimaziyo. Umqapheli, mkami othandekayo. Nguwe ozongisiza ukuba ngivuke, ngibe strong njengomfazi wami. Phela manje akusafani nakuqala. La abantu besifazane babebukwa njengezinto ezinganamsebenzi. Manje siphila esikhathini esisha. Ngakho ngithembele kuwe ukuba ungisekele, ungibonise indlela lapho sengidideka. Sivule abakaki, abuye uweta esebalethele iziphuzo zabo. Bazishayele phezulu maqede bacele zinye. Sivale abakaki. Yaphela lapha isigcawu sesishiya galolunye. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Ngizoqalisa i-essay yami ngalolu hlobo. Ngizobhala isihloko esithi Isizinda, ngeqe umugqa, ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isingeniso. Isizinda sithinta okuthathu: indawo, isikhathi, nesimo senhlalo. Lapha kulo mbhalo wobuciko, indawo yisedolobheni.
elibizwa ngokuthiwa iPietermaritzburg noma yiseMgungundlovu. Kuphinde futhi kube yiselokishini lapho kwakhe khona, lapho kunomuzi khona kaMqapheli, umuzi kaMaqhubu, ngiyacabanga ukuthi nomuzi kaSakhile. Okwesithathu, indawo yisemaphandleni lapho kuhlala khona inyanga Mthakathi, uNhliziyombi. Igama laleyo ndawo leyo yimbazwana. Indawo iphinde ithinte nezakhiwo. Kunezakhiwo zesimanje lapho sikhuluma ngezindlu, sikhuluma ngamahhotela njengalo leli i-Crossways Hotel ese-Hilton lapho kuhlangana khona uMqapheli noKhosi. Kunamahhovisi, kunamabhodlela sitolo, kunamabhusha, kunezikole, kunamathaveni. Enye yawo yayibizwa ngokuthiwa kukwaMadlula. Kuneminyango kahulumeni eyahlukahlukene njengomnyango wezenhlalakahle, kunenkantolo, kunezakhiwo zasemaphandleni njengesibaya, kunendlu yamakhosi lapho umuntu egoba khona uma ezongena. Inyanga Mthakathi uMaqhubu iphinde ibe nendawo ebizwa ngokuthiwa umgodi wopata. Kunezindawo ezinezakhiwo zemvelo njengentaba namawa. Seweni lakwaMajuluka lapho uMqapheli aphonsa khona ibhokisana. Leliwa liseduze kwentaba endaweni eyaziwa ngokuthi kukaNgcedomhlophe. Ingxenye yesibili yesizinda isikhathi. Lo mbhalo wobuciko wenzeka esikhathini sanamuhla noma samanje. Ingxenye yesithathu isimo senhlalo. Isimo senhlalo isimo sabadlali noma sabalingiswa. Siyababuka ukuthi bajabule yini noma basosizini noma abajabule. Uma bejabule sithi isimo sihle, uma bejabile sithi isimo asisihle. Mlingane wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenze njalo bese ngeqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Ake siboneke. Ngaphambi kokuthi siqalise sibhale le essay, yini ebalulekile la? Uzoqala kanjani? Mfundi, buyela esingenisweni ngenhla. Sithe kulo mbhalo wobuciko zingakhi indawo? Sithe zintathu. Yebo, kunezakhiwo, kodwa ke sikhulumeni ngendawo. Sithe zintathu. Xoxa ngokwenzeka elokishini, okwenzeka emgcwabeni kaQhilika okokuqala, okwenzeka kwaMqapheli, okwenzeka kwaMaqhubu, okwenzeka emahhovisi, ebhusha, ebhodlela sitolo. Konke lokhu kwenzeka kuphi? Elokishini. Uthi ungaqeda bese uthatha indawo yesibili. Indawo yesibili ikuphi? IseMgungundlovu edolobheni. Uxoxe phela ngokwenzeka kuleli hhotela elibizwa ngokuthiwa i-Crossways elise-Hilton. Uphume lapho uxoxe ngokwenzeka eMcDonald's. Ulandelanise ngononina uze ugcine ngokwenzeka enkantolo. Uphume lapho uxoxe ngendawo yesithathu emakhaya kwaNhliziyombi Mbazwane. Ake siboneke. Bengizobhala isihlokwana esithi elokishini kusemgcwabeni kaQhilika ongusomabhizinisi. Umfundisi okunguyena mphathi wezintambo kulo mngcwabo unikeza umfundisi uPhoswa ongumuntu wesifazane ukuba avule ngomthandazo. Umfundisi ududuza uMqapheli oyindodana kaQhilika
umtshela ukuba angakhali, kwazise indoda ayikhali. Umfundisi uphinde amgqugquzela ukuba eze esontweni njalo ngesonto, aphinde futhi asondelane nabantu abadala, ikakhulukazi labo abakade bengabangani bakaqhelika. Umfundisi uthikanyezwa ngumshumayeli uHlongwane, ovese asukume aphinde ahlala phansi. Uthe suka lapho uHlongwane wabekhuluma ngezilimi, esesho ukuthi yena umthakathi uyamazi, ulapha endlini futhi angamkhipha. Uyamkhuza belu umfundisi, kodwa uvele asho ngezwi elikhulu umshumayeli ukuthi abantu baseNingizimu Afrika bathakathwa abantu bokufika. Umfundisi njengomphathi wezintambo waphumelela ukuyivala le ndaba uHlongwane ayezama ukuyihlokoloza. Wamtshela nokuthi uqhilika ubengazwani nje nalawo manyala ukuzonda abantu bokufika. Nangempela uHlongwane wahlala phansi. Umsila usuthe khwace phakathi kwemilenze. Zakhuluma nezinye izikhulumi. Basuka lapho baqonda emathuneni, iMountain Rise Cemetery etholakala ePietermaritzburg eMgungundlovu. Entambama, ngemuva komngcwabo, umbhali usethulela umqapheli. Aphinde umbhali asebenzise isu lokubikezela ngokusitshela ukuthi izulu lavele lashintsha esikhaleni. Ukushintsha kwezulu esikhaleni kubikezela ukuthi lapho aya khona umqapheli wothola isimo esimanzonzo. Umqapheli uqamba amanga kunkosikazi wakhe uKhosi, uthi usazoke athi gqe kancane eyolungisa izindaba zamabhizinisi. Ufuna ukuthi ake athi gqe abheke ngasebhusha. uKhosi ongunkosikazi kaMqapheli sengathi uyabhula, sengathi uyisanusi, ngoba ubuza umqapheli ukuthi ubethini uMagqubu emathuneni. uMagqubu lona kwakuwumngane kaQhilika ongasekho emhlabeni. Usephumela obala-ke umqapheli uthi umtshele ngebhokisana, okuchaza ukuthi uMagqubu ubemtshela ngebhokisana okufanele alilande, aphume ahambe umqapheli. Nangempela izulu belibikezela ukuthi wohlangana nebhokisana lemihlola. Lelo bhokisi beliqukethe igundane eliphilayo kanye nokhakhayi. Umqapheli uyamemeza, ukhala ubumaye-maye. Umbhali wathi maye, ememeza, kanti kwenzekani ngempela? Nakhu ngizofa bo. Uvalo-ke bese lumqedile, lumuthi thwansu, lumuthi heqe. Magqubu lowo osemchazela ukuthi uyise wathwala ukuze ibhizinisi noma amabhizinisi akhe adlondlobale. Usemtshela nokuthi le moto ogama layo linguvalelisa yayingekaqhelika. Yamangaza lokho umqapheli, uphuma uyadlubulundela. Uma uMagqubu embuza ukuthi alenze njani leli bhokisi, uvele athi akalishise. Ukungafuni kukaMqapheli ukungena ezinyathelweni zikayise uQhilika akubanga nomthelela omuhle. Imoto kaMqapheli iyehwa, yasha yangqongqa. Isicimamlilo sathi siyofika sathola ukuthi sekwasala umlotha. uMagqubu uyisimbelambela.
Uhlezi umqapheli la entanyeni. Uyafika uthola umqapheli esebhodlela sitolo, uzoletha ibhokisi. Awamahleke nokho amagama omqapheli awasebenzisayo. Singakhohlwa ukuthi umaqobu lo umuntu omdala. Umqapheli uvele athi, "Uyasangana yini baba? Uyazi uyisilima baba." Ngaphandle kokuletha ibhokisi, umaqobu ubezoxwayisa umqapheli ukuba angene ezicathulweni zikayise. Uma kungenjalo, amabhadi namashwa, iziqalekiso nemikhokha iyohlale imlandela. Okwangempela kwabanjalo. Nesupermarket ayisahambi kahle, yingakho nje umfundisi esezijube wazinikela ukuba kube ngiyena oyokhulumisa abakwagasa, umqapheli kanye nokhosi. Umfundisi ubona sengathi bawucekela phansi umsebenzi kaqhilika. Akayazi inkinga umqapheli abhekene nayo. Nokhosi ngokunjalo akayazi inkinga umqapheli abhekene nayo. Sibona umqapheli emi entabeni endaweni ebizwa ngokuthiwa kukaNcedomhlophe. Ufuna ukuphonsa ibhokisana eweni lakwaMajuluka. Nangempela enze njalo. Isenzo sokuphonsa ibhokisi eweni lakwaMajuluka asibanga nomthelela omuhle. Esemi khona lapho entabeni kwangena ucingo lumtshela ukuba uphuciwe ithenda lokwakha inkundla yebhola ka-2010 eThekwini. Umqapheli wavele waphelelwa ngamandla. Wabona ukuthi abantu bazosola yena. Bazocabanga ukuthi uyehluleka ukunakekela amabhizinisi kayise. Wazibona engumuntu osenkingeni ozoba inhlekisa ezweni. Balingani bami nani bafundi, ngicela ukuma la okwanamhlanje ngibe ngungomya yona ngoba vese ilapho sigcine khona. Ake siboneke. Ngizobhala isihlokwana sesibili esithi eMgungundlovu. Kubakaki ngibhale igama lomgungundlovu ngesingisi ngithi ePietermaritzburg. Kusemathuneni abizwa ngokuthiwa i-Mountain Rise Cemetery. Sibona u-Ayanda nomqapheli begqoke amasudi afanayo. Ayanda akakholwa ukuthi umkhulu angeke avuke okwangempela. Uyaqinisekisa umqapheli ukuthi sobe baphinde bambone. Kodwa noma kunjalo, uyayiqinisekisa indodana yakhe ukuthi yena mqapheli uyayithanda. U-Ayanda uligugu lamagugu kumqapheli. Sibona umbhali esebenzisa ikhono lokujeqeza emuva. Lapho umqapheli khona ekhumbula ukuthi ngenkathi ezalwa u-Ayanda wabhala inkondlo. Isihloko sayo sithi ngawe nje ngiyindoda. Esacabanga kanjalo, nangumaqobu esesondela maduze, emtshela ukuba kuyoba kuhle athi gqi entambama azolanda ibhokisana elishiywe nguyise. Yamethusa le ndaba umqapheli, kodwa nokho athembise ukuthi uyofika. Kusehhotela i-Crossways ese-Hilton ePietermaritzburg noma eMgungundlovu. Sibona izithandane ezimbili, ukhosi nomqapheli. Umqapheli uzimisele ukuba atshele ukhosi ukuthi abaphonse ithawula bavele banyamalale bangaziwa muntu. Balingani bami nani bafundi, ngivumeleni la ukuthi ngibasole bobabili laba badlali. Ngiyamsola ukhosi ekutheni
angamnikezi umqapheli ithuba lokuthi aqedele inkulumo yakhe. Ake sibuke laphayana ekhasini lama-46. Umqapheli uthi, kumayelana namabhizinisi kababa, uyazi Khosi? Bese kuba nalamacashaza amathathu lawayana akhombisa ukuthi ubesafuna ukuqhubeka nenkulumo. Angakaqedi uKhosi usethi, sengiyabona-ke manje ukhathazwa yindaba yamabhizinisi kababa, kanti ungakhathazeki kakhulu sithandwa, izinto zizolunga. Ekhasini lama-48 umqapheli uthi, akusizi baby kube nalamachashaza amathathu okukhombisa ukuthi ubesafuna ukuqhubeka nenkulumo. Lawo machashaza amele lokho, awamele uvalo, amele ukuthi inkulumo yakhe iyanqamuka. uKhosi avele akhale. Ubani-ke ongaqhubeka nenkulumo uma ngabe ethi ekhuluma ebeka izizathu bese omunye ekhala? Umqapheli naye ngiyamsola. Kungani engamtshelanga uKhosi kusukela ekuqaleni? Akamtshelanga ukuthi uyolanda ibhokisi, kodwa ngoba uKhosi eyisanusi, asifakeni igama elithi isanusi kuma-brackets, wavele washo. Wase umqapheli-ke ephuma neqiniso ukuthi yilapho eya khona akaye ebhusha. Okwesibili, esebuyile-ke elibonile ukuthi leli ibhokisi lemhlola, akasho ngani kunkosikazi wakhe ukuthi hayibo, uMagqubu ubengibizele ibhokisana athi elikababa. Ngane engamhlalisanga phansi uKhosi? Kusha izimoto, kugqekezwa ebhodlela sitolo, isupermarket ayihambi kahle. Kungani angamtsheli uKhosi? Balingani bami nani bafundi, okwesibili ngicela ukuba ngungoma yona ngime lapha ngoba yilapho sigcine khona ukufunda. Indawo yesithathu yisembazwana. Bengizobhala lelo gama lelo, kodwa-ke manje angizokusho lutho ngoba sisengakafiki lapho kuleyo ndawo ngokufundwa kwale ncwadi. Ngicela ukuma lapho ngithathe ingxenye yesibili yesizinda ebizwa ngokuthiwa isikhathi. Phambi kokuthi sixoxe ngesikhathi, ngicela ukuphawula okulandelayo. Balingani bami nani bafundi, makufika la amamaki ayalahleka kubafundi ngoba baqhathanisa okwenzeka manje nokwenzeka kudala. Mfundi, ungaqhathanisi. Kungenzeka uthisha ukufundise ukuthi lesi isikhathi samanje awasekho amakalishi, so ubhala la wena uthi lokhu isikhathi samanje ayisekho ikalishi. Khona la ake akhuluma khona ngekalishi kulo mbhalo obuciko, uthisha ubekwenzela nje isibonelo. Uthisha athi isikhathi samanje intombi azisayi emfuleni ukuyokha amanzi. Ubhale lento uthisha abeyisho, ubechazela. Ungaqhathanisi, bheka izinto ezisetshenziswa manje uxoxe ngazo. Ake siboneke. Umbhalo wobuciko wenzeka esikhathini sanamuhla noma esikhathini samanje. Kunamatende, kunezimoto, kunezihlalo, kunamabhokisi okungcwaba abantu, kunamalogo, kunezinkampani, kunabefundisi, phinde kube nabefundisi besifazane njengomfundisi uPhoswa. Kunamasonto amakhulu abizwa ngokuthiwa amathebenankele. Kunabantu bokufika eNingizimu Afrika. Bantu bomdabu sebangcwatshwa ezindaweni lapho bekungcwatshwa khona abelungu kuphela ngesikhathi sobandlululo. uQhilika ungcwatshwa eMountain Rise Cemetery. Izingane seziyaya emngcwabeni. Izingane zigqoka amasudi emngcwabeni. Abantu bomdabu sebafunda, bayakwazi ukubhala. Umqapheli wabhalela indodana yakhe inkondlo ngenkathi eyibona
okokuqala ngqa. Kunezindlu zikanokusho, sekusetshenziswa nogesi. Sibona umqapheli ecisha ugesi elawini noma egunjini lokulala lika-Ayanda. Kunezimoto zikanokusho, imoto kamqapheli yiyehwa. Kunezicimamlilo ezibizwayo lapho kusha okuthile. Kunezikole, kunamabhodlela sitolo, kunamasupermakethe. Kunohlobo lwebhizinisi olusha olubizwa ngokuthiwa yithenda. Nomqapheli wayethole ithenda yokwakha inkundla yebhola ka-2010 eThekwini. Amahhotela njengehhotela elibizwa ngokuthiwa i-Crossways elise-Hilton. Kuphinde kube noweta. Sekunenkululeko ngoba umuntu womdabu uyakwazi ukuthi anikezwe konke akufunayo ehhotela nguweta wesikhumba esingafani nesakhe. Uweta owayesiza umqapheli nokhosi bekunguweta weshayina. Khulunywa nesiNgisi. Sizwa umqapheli ethi, "What is the special of the day?" Balingani bami nani bafundi, ngizokuma lapha okwanamuhla ngoba yilapho sigcine khona. Okwesibili, angizukuqhubeka nalo mzimba wale essay. Sizoqhubeka ngokuzayo senze ingxenye yesithathu ebizwa ngokuthiwa yisimo senhlalo. Okwanamuhla ngizogcina la. Nisale kahle, niyathandwa.